Abaholi bomphakathi esifundeni iLower Orange River esifundazweni eNorthern Cape bafunga bayagomela ngokuthi bazowuqinisa umkhankaso wabo wokudingisa labo bantu abangeyona imisinsi yokuzimilela kulelizwe nabanindekayo ekudayisweni kwezidakamizwa. Lemibhikisho isivele ikapakele keMos kanye naseKakamas iqale ngesonto eledlule kuphindiselwa ngemuva kokugwazwa kwephoyisa ligwazwa okufika kulelizwe. Ikhuphukile imoya enkantolo ngesikhathi kuvela uEmmanuel Okafor uthwese amacala elokuphula umthetho weRefugee Act, elokushaya, ukuzama ukubulala kanye nokubulala. Akazange asifake isicelo sebhayili, icala lakhe lihlehlisele umhlazi ngama-23 kuMbasa. Ukugwazwa kwephoyisa kwaholela ekutheni kube nokubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwabo kufika nezakhamuzi endaweni. Umphakathi uthi izidakamizwa azicekela phansi lomphakathi. Now we say, Nigerian people, we leave them to come to South Africa. We allow them to come stay amongst us. We've been peaceful with them, never we fought against them. But we've started 2016 with this campaign. And police locked us up left, right and center because some of them were there in charge to protect the foreign nationals who sell drugs. We don't have a problem with Nigerian guys. Me, for one, I use them to cut my hair because I support legal businesses. I don't support this drug selling thing. They're selling drugs to our kids are dying. Umphakathi ufunga uyagomela ukuthi uzoqhubeka nempi yawo nezidakamizwa kanye nokuya emzini namabhizinisi abokufika ukubaxosha. We're first dealing now with this Nigerian drug lord here, and then we're dealing with the South African drug lords. So this is not a thing about South African or citizen or non-citizen, it's about drugs. Kusenjalo laba bahlaselwa ngesonto eledlule abakabuyeli emzini nasemabhizinisini abo. Amaphoyisa siqaphile isimo.